silinde abantu bengene ku-live kaNomza. Suphelele nalento le ekade ngidla. Yaze sipheleni. So tomorrow I'm going to buy new hair. Guys, ngiyothenga iy'nwele ezintsha kusasa. So excited. Ngifuna ukuqamba amanga. Ngiyothenga iy'nwele ezintsha tomorrow. Kodwa ngine-appointment nodokotela kusasa and then base ngiyothenga iy'nwele ezintsha. So ngiqala udokotela and then hello you. Yabo. So yeah. Ngazizonela inkosi yami. Yazi ukhona ukuthi ube excited ngokuthi you're gonna buy something. Mengibuya ngizobe ngingasanamali futhi. Hayi nomzamela but6 hello. How am I? Ngavele wangipha nje isibhamu semali. Excited ukuthi tomorrow I'm gonna buy hair. Hey boo. At the same time mengibuya lapha kweyinwele angisenamali. Ngiyaphila guys. Ngiyaphila. Stress ukuba umuntu esifazane. Angisazi. But nje tomorrow is tomorrow. Where do you buy your hair? Ngizontshela kusasa. Ngizoba live kusasa bese ngiyithekile and then bese niyayibona. Yabo. So tomorrow yazi nize nibone ukuthi ngi-excited kangakanani ngokuthi ngiyothenga iy'nwele. Ngifuna ukulala even now khona ngizovuka sekusile bese ngiyahamba. Yo guys. Indlela engiyizimisele ngakhona. Ngiyabonga ongipha nesitimela. What's this? I-train. Yabo. So nje Nkosi yami. Awuzukuzumeka sidalo. Ngile stress ngicuthe sengubeni ngenze yonke into. Sengishoda ukuthi ngilale. Shoda nje ukuthi ngilale. Ngisakazi mahlapa ngikhona. Ngiyaphila. So I'm so excited to share. Hayibo. Kwalufifi. Kwalethuthu. Yiwo lapho ngomela amanzi. Ngiyabonga sibonelo sami. Hayibo. Saqhubeka saphela sibonana. Kuyayiwa nje kumasana bakulonyaka. Angikaze ngithole i-email yazi. Angikaze ngithole last day phela ngangithole i-email. So bebangithumelela ngazi. Anini wona vele? Anini? Any supplements I can use for e-weight gain? Mangihamba. Ufuna ukukhuluphala? Ngibona mina uthi manani yo. Usuganile ha. Uyangibuza uyathini? Uyangibuza yini? Kumele wamukele ukuthi uyisipho noma mahlobo. Hayibo. My love. Like ufuna ukukhuluphala? Like ufuna ukugain weight? Ufuna ukugain weight? Aso right mama ngagcina usesibhedlela. Awu. Jala ngaphuma lapho. Jala nje ngaphuma lapho. Ngicela ngaphuma esibhedlela ngaphuma nje sengikhala. Sengingasafuni ngempela. Sengingasafuni ngifuna ukukhuluphala sisi wakhe.
can do anything to just manage. Yomfethu angazi yezwa usize bani, like usize 24 or 30 or 32 la umuphi usize. Anginawo amaningi kodwa hlala wazi ukuthi ngiyakuthanda. Hawu Nkosi yami ngiyabonga. Anini guys ama-SADMA this year? Anini nalo muntu ade ngibuza usephumeni. Angazi mfethu umuntu ofuna ukugena iweight udlani. Like ngampela I'm 28. Angenzani nje wethu? Mfethu oguglisha ubheke lama-supplements lawa alokhu nje ku-Clicks, khona nalawa ku-Clicks. Baya lokhu. Mina bese ngikhuluphalele nje. Ngazi kuba nginanamali ukuthi ngikhuluphaliswa yini. Yo. Lapho kumele ngabe ngikwi-event le yaseSasozi. Cause ngiyazonda into enabantu abaningi. Ngicela ngiphe uplug ama-products owagcobayo. Ngiyeza noplug ngizowenza ivideo ngikhombisa into engiyigcobayo. Kodwa akubonakala ukuthini ukuthi ngikhuluphele. Yeyini nama senibone. Ngicobisani nomzamo. Ngiyeza noplug ngizonitshela ukuthi ngicobani. Ngithaze ngicabanga. Ngizonenzela nje. Ngikwazi phela nini ukuthi do you like with? Ngiyawathanda ama-wave. Yabo nje kube kuyangami kusasa ngifike ngiyothenga 2. Ngibe ghost nje ngithenga 2. Cabange ngakabizi noDecember ungaka. Ngiyacabanga ngikuthanda sisho so right awusadlule. Ngiwadlula ama-video ku-TikTok. Ngiyabonga Nkosi yami. Sawubona, hello yini. Sanibonani. Abangithandayo nami ngiyabathanda. Yo. But nje kube ngiyangami kusasa. Ghost bami nje. Plus sekuzoshaya uDecember. Ade ngithole nje ngicabanga wesekhaya kunomcimbi mhla 2. So Nkosi yami, the place you are going to buy tomorrow is the place you usually go to. Not really, yazi nanokuthi kade ngagcina ukuthenga inwele guys. So mina ingakho bese ngibona ngase ngitshole because angasanazo inwele. Ngithanda inwele tata ngiyabonga. Bangasanazo inwele. So tomorrow I'm planning to buy Nkosi yami inwele. Abona nje ukuthi ngiphara le ntombazane. Ngithi ngiba nemali ngiba nenkinga. So tomorrow nje kusebuyenza into engiyithandayo. Sikuthi sasa ngiyenza into engiyithandayo. Into engiyithanda nje ukuthenga inwele. Ngizocela ukushutha nawe i-camera zama please. Khululeka we love so shutha nje sis. So shutha. Ungidonse nje mawungibona ungidonse. Indaba ngempela abantu baya camping yazamamba mhla 8. Not sure ukuthi nini kodwa ngizobe ngikhona mina. Umuhle futhi uthobekile yazi ngiyabonga kakhulu. So nje obana baya camping kazamamba. Abe promise. Esiya nawe camping. Nakya. Lalelani ke madoda. Lapha ne camping into ezobe imnandi yona. Kwa mina ngizobe ngijuluke. Uyemula kulonyaka sis no. Umbani usho njalo no Nkosi yami. Ayikho leyo nto. Lalelani ke bo love into ezobe imnandi lapha yana. Ofuna ukushutha nami angidonse guys, angidonse nje. Ngoba ngizobe ngi-up and down. Ngizobe ngijuluke ngimanzi ngicula. Camping yazamahamba ngaze ngajaha.
lalela mama ekhaya kephi mina ngowasendwedwe guys if ungilandela kahle you know ukuthi mina ngowasendwedwe ngibona wena ngibona ushutuza ngithi umuntu oyedwa shuthi ama-account hayi yazi abantu hlezi beyisho lento athi ngifake isithombe sami noshutuza lami kwanze uyibona lento engiyishoyo ukuthi kahle kahle asifani. Where's this thing? Happy. Oh yeah. Ngifuna khona ngizoyibona lento engiyishoyo ukuthi mina noshutuza we're not actually the same implant ole manje. Where's this picture? Yabo abantu abawu-2 laba abahlukene so yabo sihlukile nje guys mina bengithi ngikwa hayibo guys kahleni come on bayahlukaniseka labantu siyahlukaniseka nje never yethu angi-understand asihlezi abantu besho kanjalo like I don't understand nje anihlukanise ngiyafana serious ngeke guys come on wandla I think mina naye sithanda izinto ezitha zibe similar kancane yabo so mase siba naleyo nswebane and then bese yabo cause buka nama-hairstyle yabo amehlo ena ayafana kodwa niyahlukaniseka yes ushutuza unamehlo amakhulu ushutuza unamehlo amakhulu-ke bafethu yazi kushuthi hawu ushutuza nanomzamo my favorite ngizama ukubakhombisa la ukuthi siyahlukaniseka siyahlukaniseka ikhishwa phi lento-ke ngisazi ngisazi guys ikhishwa phi lento ngazi ngayifaka ekingeni Jesus kanti akuyena umuntu ayedwa lutho bantu abahlukene abawu-2 abangahlobene nje you're beautiful thank you nje sihlukile kusami guys I think sengikhathele ngathi ngingalala cabangele iy'nwele zami zakusasa I'm so excited. How are you feeling now ever since waphuma esibhedlela? Yo sengingcono bra like sengingcono I must say ukuhlala kwami esibhedlela kwangisiza nje kakhulu as much as phela ngingakabi right kodwa nje I'm good ngisengi-right ukuba kami nje esibhedlela kwanginceda ngikuthanda isikhathi ngasendora model yami thank you ngiyabonga so kwangisiza kakhulu yo ngi-excited for usuku lakusasa yazi ingakho nje sengisembhedeni ngalesikhathi hello Esperanza hello darling like ngi-excited ngazi ukuthi ngingasa kusasa manje ngathiwa sekuyikusasa I don't know maybe mhlawumbe I'm gonna have a bad day kusasa I don't know but nje angazi why ngi-excited kangaka oh thank you ngiyabonga kanti thenga izinwele
Like, yes, please plug me in with your short pictures for more. Ikhona kaShein guys la ngubo. Ikhona kaShein. Hawu, usabungingelela usendwedwe. Come on, uba lo. Uyangistressa-ke. Uyangistressa ngifuna ukuthi sekuyikusasa already. Ayi ngeke. Akuse manje, ngiyakuthanda sengiyokubini. Ubingelele alright. Kosiza nje. Yo, as guys ngiyayifeel ukuthi ngisidudla. Like, I feel like senginekhanda elikhulu-ke nje manje. Ha! Ngiyabonga. Yabona nje guys. Angiyazi lento ngizoyithini. Njani kodwa? Uhlala kuphi? Ngihlala emhlabeni. Angazi ngizoyithini guys lento yami. Ngiyakhuluphala. And yo, Nkosi yami. Yazi ukuthi yabo mengalamba kuvele ukuthi angikhale ngoba ngiyazi ukuthi ngi-ede ifutha phezu kwefutha. Yo. Shit. Ngcono mengilala guys. Ngizogwemeka ukuthi ngihlafune. Usuyothala no angikho yothala. Usuphekile. Hayi uthe akaseza. Awusuza. At least unefike. Nayo iyaphela manje. Mhlekazi ngiyabonga. Ayi mfethu at least usethe akasezi. Ngeke wangisiza nje. Ngisiza. Kathi uyazi nje ukuthi nje ngikhathele. Kwathi nje lavo. Vele ngikhathele nje. Ade ngise-gateway. Yo, lapho kugcwele gateway. Yabona nje isicefe sakhona. Hayi bo bethu, isicefe sase-gateway. Hawu. Sekuthe nje yabo nje manje ngathi ngalala ngoba mise kuyikusasa. Asicane nibukeni la. Ngicane ngibuke la. Akukhona ukukhuluphala lokhu. Hayi ngeke baba. Yo. Wala. Oh, abantu bethu nifake baholile shem. Guys, bukani la. Mhlekazi ngazolonke. Thank you. Bukani guys. La. The body is still ujima kuphi. Yo, guys, angijimi. Thank you, Yolanda. Thank you. Yo. It's guys. Angazi ukuthi ngathi konke ukukhuluphala ngithathaphi. Noma mhlawumbe guys it's not ukuthi ngiyakhuluphala ngiyakhula. Yabo? Ngicela ngibeka kanjalo. Ukuthi it's not ukuthi ngiyakhuluphala but ngiyakhula. Ngiba mdala manje. So vele ngizoshintsha. Yabo uzohamba ngishintshe. Umzamo ngidlana. Hey mfethu. Nami bethangazi. Ngabe ngezwe ukuthi mhlawumbe nginemali. Ayibo mfethu yazi ngithi. Yabo ngiphathi le party le guys, yabo le hlangothi lehlathi. Lolu. Ayikhe. Ilo nje livele lungiphula umoya nje.
lungiphula umoya. But guys, nginoplan yezwa ukuthi ngizoyenzelani. Ngoba kuzothi mhla ka-1 ngifuna ukujima. Ngifuna ukubona ukuthi lo November lo kuzophela ngisangakani bafethu. Ngisanalo ithemba uDisemba kusengalunga. Kusengalunga bafethu. Kusengalunga. Bole nyanga le ngenza sure ukuthi angirobhi. Ngiya ejimini. Ngidla kahle. Ngisengalunga guys, ngisanaso isikhathi. Angazi ngizobujimisa kanjani ubuso. Angazi ubuso ke ngizobujimisa kanjani. Noma ngizobusteama. Mhlawumbe uma ngibusteama amafutha azophuma. I don't know. But nje guys, ngifat. Angiyazi lento mina. Ngifat. At the same time guys, it's yazini ngiyawuthanda lo mzimba wami yazi. But angifuni ukuthi uqhubeke lokhu bamkhulu or yabo. Nomzimba mfethu ngifisa noma ukhule ngathi ngikhule ngakuzisa ngami awemali. Yabo ngiyawuthanda guys nami lo mzimba. It's just that ngifuna ukugcina. Uhlala umngaka. Yabo uhlala umngaka. I don't mind ukuba mngaka. But unganyuki mfethu. And inkinga ngiyabona ukuthi yo kazi ngizoyithini nalento. Even ngisho ama-lips ami bukani. Simakhulu. Hayi bafethu mina ngiyazi lento. Is Tobriza your sister or your best friend? How guys? Ayikho umuntu ongazi ukuthi uTobriza wakamvelase mina ngowakaHlophe. So we are friends. We are friends. Oh, hey, boom. What do you mean, man? What do you mean? What do you mean? Awunanga uthanda nani matha? Uthanda nani matha? Mfethu ngicela uplug ne-address yala kwenza khona izinzipho. Lalelani ngenani la TikTok niseshe uYasin. Hayi bafethu uyayishaya inzipho ke la mfana. Akagcwali guys. Nje yo alright. uYasin uWest Street ngaseWoolworths kunepassage yokuqala if uqhamuka ngase 320. Passage lapho ucinga shop number 14 uYasin bhekeni session lapho nithi Yasin hen umntwana hope you are wonderful. Ngitshela nje umuntu awunanga matha. Awuthanda nani matha? Awuyaphuma le ntombazana matha kanti umuntu onjani wayiphuma? Yazi sekuvele kwathi hu ethakize ngisapheki nje lo. Angisapheki. Hayibo matha. Ngikuzwa. Uphumelani? Wathi ucashile nje la ukhona? Ya ngicashile we. Umaphi usesilungwini? Hayi lose. We yekela sengiyezwa nama-text. Cha uyaphapha. Sengiyawezwa namakhumbi. Awungiphi la mfethu ngizobathe ngifuna ukubuka la kunobe kuvela ukuthi join. Ufuna ukubukani?
Bengifuna ukubuka wena. Manje kunombe kuvela ukuthi join akusuki. Manje siyabona ukuthi hayi bo ngena nje sis. Ngena ayibona. Kunani mfethu nami ngibhorekile. Ngifuna ukulala ngisho. Ngoba ngiyabona. Lapho kukhala iy'nyoni. Lapho cabanga mfethu ngafaka igesi entsha la endlini. Angikuzwa? Lawo. Uyamuzwa yini lokhu ethi ukuthi join. Mathagula. Ngithi mina cabanga ngoba ngafaka angimtholi. Ungi-inbox yezwa ngizokubhalela ku-inbox. Ilokhunjani igesi entsha. Manje umuntu owengifakela mfethu wakhohlwa ukuthi yabo la uvula khona bese uzoyisebenzisa igesi. Muse nje mhlawumbe like uma kade ngipheka then bese ngiyayivula. Mina ngiyayivulela lapho ngiyayivalela. Wakhohlwa ukuthi athi ukungivulela kancane. Iqineni mfethu. Loyana nje wayibonakalela ukuthi unqima. Hawu, wayiqiniselani? Yabona unondashasa ingane. Nondashasa. Manje awukwazi ngisho nokupheka-ke. Mfethu wena mawuthi kanje uthi thenqinji. Sengisebenzisa imfaduko. Ngiyabona ukuthi into ezokwenzeka ngizobhasta-ke nje. And igesi inesidina-ke yo. Wena. Ngizobhasta nje ukulandelayo sis. Hawu kade ngibone mina Hayi wena uthanda ukukhuluma. Kade ngibona ukhuluma. Awukahle. Uyahamba usisi. Sayize nge-air. Ubhoreke uyafa lapho. Akahambe nje ulavo. Sawumoya nje esilungwini. Awukahle wena indaba ey'ngaka. Akahambe vele. Ma. Buza itobhres. Bamakhuluma like nika amaphumulo cabanga. Hambe no. Wena? Usitobhres. Bengizothi uphuma kwamaphumulo. Angazi bani amaphumulo. Funa into ezongihlanganisa namaphumulo. Uhambe noba kwenziwani lapho? Uhambe noLindi noma Mbovu, Hayibo, bese ngisho ukuthi hawu useyaka amaphumulo manje uThobrise. Uyofuna bani? Uyocinga bani? Bese matha awenzi ukuthi bangilula umzimba. Ngiyathinteka njalo amaphumulo. Hayi wonke umuntu ukuthi mina abantu engibaziyo baya amaphumulo. Nenaza phela. Inaza. Athane. Yabo nje la ngambona Cishe wafubula. ngacosha nje itshe nje lavo ngimsakaze nje ngalo. Esathi usabhekele. Hawu, nguthi kunje avuke phansi. Hawu, Encegeleni akanayo banayo ngalelo langa. Kodwa ngeke lifike enyameni. Ungcono umshayele emqaleni ukala umqala la ngemuva. Namboma tha ngiplanisa imeda. Uyangiplanisa imeda. Sefuna ngibulale ngoku. Yabona uyana nawo amathuluzi awenze. Yabo yazi ngenze njani? Ngathi akaboshele embedeni. Ngithathe ithishu ngirole. Ngilayithe. Alibo ilangabi lethishu uthi leli elikhulu.
bese ngithi ngicela Cha ungilethe ubhozo wakuhlukumeza wakhe. bo. Ngithi lethani ubhozo, Uzocabanga into enjalo. yabo bhozo lawo zipheni ngaphezulu, ngishise lapho. Mm. Ngilokhu ngiyola nje. Umshiso wabhozo yini pha? Ulokhu kusila ngabi nje. Sesikule weekend. E-weekend and Ngomhla 7 siya kwi-camp yazamamba ngithi. ya siyaya laphana. Nayi. Awuthenge phela amathayi vest emhlophe nesiketi esimhlophe. Hawu. Uzogqoka lokho? All white. Nayi mvane kupha ama-gift. Ngiyayibona. Akuthengwaphi uma ufikile la etown ungilokhunje awungisa nangathi bheka uthi ngaphela siyinsizwa ezidumela Bangoni. Hayi ngiyaxolisa ufese ngithinta uMaphumulo. Ngiyabona uyavungama la. Uzongiphathelani kwi-weekend kanjani ngoba wena mina ngabe uphathela mina. Ungiphathele Red Bull. Le orange ebanda umbo. Ungiphathele yona phela konke ngizokudinga. Ngizobe niyaphi nama-Red Bull? Uthi ubuza mina ukuthi ngizomphathela necampini. Ngiyamthatha angiphathele Red Bull khona umuntu azophatha. Wow. Guys ngiyebhabhayini. Mathabe ngifuna ukulala. Umzimba wami uyadecline ade ngisegate ngimi kulayini abantu nguza. Yo. Manje mina ngivuke ekulaleni vele kodwa ngizodla mase ngiyalala futhi. Nje namhlanje ngenza njalo ngiyalala. Mfuphu lami. Hayi nami ngithi ukuthi cuba bawe ngeke. Ushaye ini? Kuthiwa yini? Sengikhohliwe. I wanted to invite you. Invite me where? Yeah, princess. Guys, Phuma ngiphume phela la nto kuphunywa kanjani nomzamo yabona into zenu. Ukwazi uphume. Yabo kube uyakwazi ngabe kade lokho uphuma manje ngeke. Awumenzi hlala nje. Hey. Kodwa sipanano. Hey. Ukade khona la. Unabaka. Ya account yakhe. Ngiyasho ukuthi sipanano. Mathangi sengizojima. Kodwa nkosini. Ngizama Uzoqala nini sisi? kwazi uphela inyanga. Uzoqala nini? Uzoqala nini? Sengakhava mfethu ngisanenyanga yonke uDisemba. Kuze kushaye uDisemba ngisengakhava. Hayi ngeke khehla ngeke. Ingcono nje seyiqala ngoJanuary. Hawu kahle nje. Ufane nawe ngibe isigubhu sabalozi. Sekonakele vele. Isigubhu sabalozi. Sekonakele vele manje ngeke. Mina ngisafuna ukuba nje. Igama ngiyayibona ukuthi iyaphela. Mangilele ngampela izophela le fika le. Shawu December ngasana le. Isikhathi sokufaka isiso ephentini mina. Mfethu kona uqinisile nje nami umkhaba yo. Ufake ephentini. Ngingumkhaba nje. Umwezi faka amasume. Hayi ngingumkhaba. Umkhaba ngiyanqaba nje. Noma ngeke ngize ngijime kakhulu just nje ukuthi yabo umzimba uthi kujuluka. Ya. Ube nje fit inyana nje. Uzobe isigubhu ngampela asabalozi. I can't ke sana. Angeke ngikwazi. Ngokumkhaba yo. Yabo nje lo wakho unetop breeze. Kade ngibona top breeze efaka ujini izolo lo ishort. Wazi sinkli umkhaba phutshuka phezulu. Wema. Uthi uvimba ngezandla uvela. Lapho uyitshela ukuthi akanawo. Lapho vele linathubuko wena. Hayi bo. Uvela ayitshela ngazi uthela unefika. Lenda. Okay guys. I was under my bed. Guys, bye-bye. Ngivele 7 months. Ngisafuna ukuthi inhle ngenza Sengo-7 hayibo guys. ikhathi ihambile ngampela.
Yo. Bye-bye. Bahlali. Keep up. Baka-tip top. Wemathatha ngiyamthanda uncame mfethu. Cela ungiphendule. Okay. Yebo. Mthandelani uncame? Ayi uncame character. Uncame. Ngiyamthanda. Walala. Character uncame. Bye. Oluhle ngizokubhalela manje sis. Bye, angiphume phela.